le uthola ukuthi umuntu uzothwala ngedlozi bese kuba khona umdliwa phakathi. Okay. Kusuke sengasile idlozi lodwa lelo. Usuke sethwele ngedlozi kodwa sekukhona nento ethi mayibe isilwane. Eyahanja yayovuswa yacelwa ukuthi mayizophila la ekhaya izolekelelana naleli dlozi la ekhaya izobheka lo muntu lo oyilandile ilethele yena inhlanhla yenzele yena okuhle nje kube uye umuntu ophumelelayo. Nina abanye noma ningenzani noma ningaphahla noma ningakubiza idlozi angeke lize linizwe. Lizobheka lo okuyena othwele ngayo ngoba manje uselicontrolile. Walenza ukuthi manje leli dlozi libheke yena. Lingasabheka abanye abantu. Naleli dlozi alisenalo ipower lokuthi likwazi ukuthi linibheke because nalo selingaphansi kwengcindezi ukuthi nalo sel ownwa ilomdliwa lo.